yonke into inomuntu omdala ngisho sikhula siye ediphini kwafika abanomzane makudishwe inkomo mawushaya inkomo kuthi uyishayelani lenkomo uyayazi lenkomo imalini wawayithenga inkomo usho umnomzane uzobhekela abanye abanomzane abasekusebenzeni nabangekho nasebashona ukuthi kube khona amehlo abantu abadala ukuze into iqhubeke ihlonipheke ngithi ke mhlawumbe babe nombuzo ukuthi ngene kanjani sorry shem ukuthi ugogo wakho uyangazi nomkhulu wakho noyihlo nonyoko uyangazi nobhuti wakho uyangazi nodadweni futhi uyangazi isizulu engisikhulumayo bona mangaba ungazi hayi obuza kwabangazi abakuzalayo bokutshela ukuthi usomnandi ukhona nawe futhi uyangazi ukuthi wenza ngamabomu ngizohlala ngikhona ke ngoba ukufika kwethu emhlabeni nokulethwa kwethu ngeke kufane angisiyena owakini ngowakithi ongithumileyo nongilethe emhlabeni uyena owazi inhloso ngami wena ngeke uyazi inhloso ngami ngoba usadla ukudla usomiwa usaphuza kodwa lo ongabona ongomiwa ongaphuzi oyimfihlakalo ngeke umbone uye ugcine imfihlo yami ingakho ke ngizohlala ngikhona kule ndima ngithi uNkulunkulu akanibusise ku2025 siqhubeke nje nempilo nomculo sothande sithi kwehlisa kakhulu kancane ngathi sesiphakamisa umoya kakhulu kwaze kweqa lento indala ifike ihambe ngenhlonipho hayi ngobumpi hayi ngokulwa noma isupporta nje kahle lento yokuthuka abantu kwi-social media wenzeni ngoba uthanda umuntu ayisho lutho ikhombisa nje ukuthi kini kuphandle kulihlaza akulungile ngoba kufanele sinikhuze